Asibingelela Pastor lo chaza amaphupho qikelela ukuthi inamba yami isenza ngoba uyimember channel kuba umlando channel kuya khona phela ku channel kuphela from 9 ka 5 ntamba kuphela from Monday to Friday kuphela ku WhatsApp. Sibheka la umphumelo wamjini mkhulu uphuka kahle emnyama lisemsama kabingelela kaceli kaza kwethu on top of that ngibiza ngomkhulu guys angikaze ngathi ngimkhulu mina. Angase from 2020 chaza amaphupho angase ngithi ngimkhulu so I hate it when someone calls me ngento ngiyona. Kodwa ke uma kungenze kuphupha ikalela emnyama noma belimhlophe noma libomvu izofana abangola sibheka emnyama ke. Lesendlini noma lisemsamo kuyafana kusimile. So one ngenzeka uma ngenze kuphupha ikalela emnyama kuba upha oluthathwa njengolubi uma lisemsamo noma lisendlini yabo. Ngoba oqala ngasho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi umsamo usungcolisiwe noma uyangcoliswa ngesilwane noma ngelwane noma kungcoliswa ngemoya emibi noma imithi emnyama. 2 kwesinye isikhathi uma ngenze uphupha ikalela emnyama kupha olubi vele uma lisemsamo noma lisendlini olusho ukuthi ngenzeka uyaqasheliswa lapho ukuthi kungenzeka nivumela umuntu ongcolile ukuthi engene lapho kulelo khaya nisondeza umuntu ongcolile ongalungile yabona noma ni umuntu enivumela ukuthi inyakazise umsamo umuntu ongahlambulukile umuntu ongcolile ogangayo yasivale. Number 3 kwabanye futhi uma ngenza uphupha ikalela emnyama ngabe uphawu ngaba olubi uma lisemsamo noma lisendlini olusho ukuthi ngenzeka umuntu okugadlayo wena ngemithi emnyama ehambisana nesichitho umuntu oseduze kakhulu nawe nomuntu osemleleni by the fact that kalisendlini lise shuthi umuntu oseduzane nawe maybe lo ogadla ngalesichitho ngale mithi emnyama nomuntu osemleleni no sabo espera that is imnyama shendlini.